Wangitshela ukuthi le nyanga yakhe le engathi ithi lezi zinto ngeke ikwazi ukuyimukela ngoba ayikasebenzi, ufuna zize yisebenze. Nami ngakhungatheka ukuthi kanti ufuna zize yisebenze ngokunjani. Into eyenzekayo-ke nje thina la ekhaya sisakwazi ukulala ngoba siyaklinyeka iy'lwane, sihlale emini sipheke sidle, emveni kwalokho sihambe. Uyithengela amase-ke nje, sibona amasi-ke nje thenga amasi mhlawumbe azafikela ngisho ko-15 ngisho ko-20. Uba ngaze ngafona ngimazisa yena uGobela ukuthi ayingeke, angazi ukuthi indoda sengicabange ngenye indlela. Sengicabanga lento ukuthi ngiyithathe ngiyibuyisele back lapho kuwena ngoba manje into esasivumelene ngayo ngathi lento ayisayenzi ngoba khona sokwenzeka lekhaya kugulisa likwazi umakoti yonke leyo nto, into engekho right, yabo lona. So ngakwazi ukuthi ngicabanga into e-right ukuthi okay, angithathe isinqumo sokuthi angiyibuyisele back, ngiqhubeke impilo ngizame ngenye indlela. Kodwa manje into angitshela yona wathi imiyalelo ayingitshele yona ngakenzi ngisho wodwa. Ngaxakeka ukuthi nami kanjani. Wathi mangiyibuyisele emuva lento le kuzophuma ini igazi. Umyalelo ngayenza ngoba imiyalelo ngangiyenza angani noma umkhuleko lade ngikhala ngawo obhedisa yonke lento le, njengoba lento lena i-series asikutheni manje ayisayindawo isihleli ngoba phela ngangithi ngihamba kuzophuma isidumbu shuthi egcekeni ngoba phela shuthi uchitheka kwegazi uphuma wesidumbu. Njengoba esho nje nami wathi mayifika wangitshela kanjalo, ingakho engasalaleli ngitho endlini. Sho lento isinolaka kakhulu. Manje mfethu uyabona ukuthi sekubuya ngamagama. Amasi yona yinto bengiyithanda amasi. Awu. Ya into bengiyithanda. Mama ubuwathanda amasi? Bengawakhonzile ngaloo ndlela, wenza ukukhohlisa nina kuyona into yakhe amasi. Mina engazi nganizala. Wenzela nini ukuthi ningazi ukuthi la masi ubuwathengela lezi zinto zakhe? Mfethu nangu mama nje uthi wena amasi awuwadla wena, uwadla ngoba nakho usuwenza ukufida lento yakho. Isi mhlambe igrosa noma amasi ubuwathenga mhlambe ufike nawe igrosa into ekafana nale. Akaze kenziwe igrosa yamasi la ekhaya. Uqala ngayo nje. Ngoba ngisho ukudla kuyathengwa kubekwe la. Nakho sekuya ngokuncipha ngathi kudliwa into ongayithoni nje kahle ilwane. Phela isonto 2 weeks akusekho ukudla. Ukudla abakwazi ukuphatha kahle. Abakwazi ukuphatha kahle bayaxhaphaza. Ngeke upheke manje mekwaba khona wenza zonke iy'nsuku njengoba naso esinye isifufu nisibona olala singekho kusasa uzobethenge 4. Awuqede ngosuku nawo. Phele futhi ngosuku. Kadliwa uyena wonke la. Igubhu okusuke ngo-5 liter. O5 liter no2 liter. Isuka phi lento yokuthi wena uhambe uyothenga imvu. Uyeka imbuzi because wathi wona usebenza ngomsamo. Imbuzi iyona into esiye ihlatshwa mhlawumbe makwenza umsebenzi. Wena wathenga imvu. Ngale. Wathusisa abantu. Okwemvu futhi kwakuseceleni. Kwakuyinto enjengebray. Yezwa leyo nto ngoba ngabiza nje igenge engihlala nayo, ngabiza nabanye omakhelwane nje engakhelene nabo. Wawungaphakami ngayo. Hayi ngangaphakami lutho ngangaphakami ngabo. Kwakuyinto nje eyibray ngoba sadla nje sajabula kukhona namabhiya yonke into. Hayi kwangakhona ukuphakama. Yiphutha nje mayithi. Into abejwayeleni ukuyenza yini le? Bengajwayele ukuyenza. Futhi kulapho-ke wangayidla yena le nyama, wathi yena wathenga ikhonisha eceleni, wayena engayidli. Unika abangani bakho ukuthi abadla ibray wena kodwa wena uyidla ibray ngaliphi? Hayi idla kancane shuthi ngaphendukele sishuthi yangala mina. Hayi ukuthi ngangenzele bona ukuthi mina ngingayidli idliwe yibona kwangenjani. Mfethu uyabona ukuthi uganga ngabantu, uyabona ukuthi uganga nokuthakatha kuyangena kancane kancane wena ufuna ukuphakama ngamandla abanye abantu. Uyabona ukuthi le nyanga uhambe waya kuyo iyakuthakathisa noma izokwenza ukuthi wena ugcina uphakama ngamagazi abanye abantu. Kodwa phela bafo mase ubeka ngokuthi shuthi ngiyathatha shuthi uyanginuka phela mina ngibambile eSuperbet. Phela invite ethi ngishidluzi. Okushuthi lento ohambe oyilanda le. Ngisiwe impela kodwa ngiyazi ukuthi ayingene edlozini. Okushuthi lento uhambe oyilanda le wena. Isiqalile iyasebenza manje uzama ukuphakama ngabantu obabiza abangani bakho. Hayi lutho. Mase kuthiwa bahlangana bakushaya uzojabula ni? Hayi ngijabule. Angizile ukuthi mina ngiyenzanga. Nangu mama ukhala ukuthi bakenyeka zilwane wena uthini? Hayi angazi ngizothi ngiyasangana nje ayikho lento engishoyo.
Ngothi ngiyasangana ngoba zizi kuyena. Yazini akenze ngendlela afuna ukwenza ngayo. Uma kuthi ufuna ukuyithatha eyihambise akayihambise. Uma kuthi uthatha ufuna uyiphose emkhosheni, eyiphose emkhosheni ihambe nomfula benze ngendlela yabo. Mina ngisahlangana ngisangena. Ngoba ukwazile futhi angani ukubiza abantu baka-TV ukuthi bafuna ukumsiza. Nabo bemsize babethanda ukumsiza mina ngisahlangana. Akabona ukuthi wenzeni. Mfethu iyona ndlela yokukhuluma noma wakho okuzalayo le. Akebona ukuthi wenze njani ngoba uyasho lo muntu ukuthi lento lemeke yaqhubeka ngingayenzi lento ekumele ngiyenze uzophuma isidumbu. Uyabona lento kungafa kwanami uqobo. Yezwa lo nto ngoba ngazama. Ngono kufuma wakho kunokuthi kufe wena. Sanibingelela ke babukeli bakwaJabulile TV unibingelela mbele seyena umuzwa umjabela khona le muntu bantu benqoma ixosha ngoma ezinye uphoto expressionala zophona nesigodi ngaphansi kwentaba uMachutshana sisiphinde sabuya ngempela sithimba la kwaJabulile TV siyazi ukuthi nike nabona ngempela ka udaba lensizwa okuyiyona yona ekeyazama ukuyothatha into yokuphila ngempela ke le Mozambique but kwathola ukuthi umndeni wayo ngathi awusahlalisekile kahle ngenxa yento ehambelwe uyithasha le kodwa ke abaphathi bakwaJabulile TV babe sebethatha isinqumo sokuthi bamnikeza imali yokuthi abuyisele izinto lemumva yize ke lokho kungavezwanga kuma camera kodwa babe senikezwe imali ukuthi abuyisele isigubhu emumva ngoba wakhala ukuthi imali yokuthi abuyisele izinto emumva akasenayo. So ababukeli ke base beveza khona udaba lokuthi akabuyisele izinto emumva ukuze isimo sibe right nabaphathi beJabulile TV bazama ukuthi balungise leso simo. So ke namhlanje sibuyile ngimama sizoza ukuthi isimo senhlalo since sebebuyisele lento yokuphila emumva ehamba yolanda umfowethu noma leli iswele lahamba lolanda umfowethu ngoba isigubhe ngabe ilwane ngabe yini asazi. Sizozama ke namhlanje ukuzokwenza follow up ukuthi usithola ukuthi isimo senhlalo sesinjani since sebezamile ukuthi besolve lenkinga. Wena hlala nami awungilandele sibone ukuthi kwenzakalani because nangu umama siyamthola ukhona kanti nomfowethu ngani noma umngane wakhe noma yini nange nayo khona la kodwa ke siphuthumeni ngimama kodwa kubona ukuthi isimo senhlalo sihle kakhulu ke siphuthumeni khona. Mawami niyaphila kodwa Siyaphila kwaJabulile TV. siyaphila nathi ayilisheshile ilanga ke namhlanje Ayiliyashisa ingane sami. cha bo mama asiyeke nje indaba yelanga sesiphinde sakhetha nokuthi namhlanje siphinde sizokuvakashela since sasifikile eqala saphinde safika futhi sesizozama ukuthi sisize undodana wakho mhlamba ngazi ke noma kwagcina kufikile ukuthi le mali esayiletha ukuze ahambise zonke izinto le asazi uma wakwenza. Hayi imali wayithatha wathi uyakhambisa kodwa ngathi wabanenkinga phambili la yakhona. Wabuya wangitshela ukuthi le nyanga yakhe le engathi lezi zinto ngeke ikwazi ukuyimukela ngoba ayikasebenzi ufuna zize isebenze. Nami ngakhungatheka ukuthi kanti ufuna ize isebenze ngokunjani. Into eyenzekayo ke nje thina la ekhaya sisakwazi ukulala ngoba siyaklinyeka izilwane. Sihlala emini sipheke sidle emveni kwalokho sihambe. Uyithengela amase ke nje sibona amase ke nje thenga amase mhlawumbe azafike la ngisho ko-15 ngisho ko-20 mangimbuza amase akabani na ethi hey wema uhlukane nami. Hawu Khona ade ngithanda ukuba khona kwathi ukuba ngconywane no understand ukuthi lento kufanele ayihambise. Emveni kwalokho ke wasebuyisa imvu ke manje na ke wazoyihlabakela egcekeni ngambuze yani futhi imvu na wathi hayi mangijabulisa abangani bami ngathi mina ujabulisa abangani bakho uqaleni uzohlabela imvu into engathithi ngisho idlozi wathi hayi mawuhlukane nami phansi ngiyazi into engiyenzayo. Ngabona sengathi kusho ukuthi umqondo usekhona noma usekho angisazi mina ukuthi inhloboni ngane yamakonje. yina nisalali ekhaya yena onixoshwa noma nixoshwa yini ekhaya? Izilwane ekhaya. Izilwane Ziyanishaya niyakinyeka. Siyakinyeka nje ekhaya. Yabona nje hayi akukho impilo right. Futhi isimo siya ngokuya nokuba sibe ngcono siya ngokuya siyashuba. Ngokuya siyashuba nje ukuthi kube ngcono. Akukho right.
Ora Nkosi yami. Mhlambe mangase nimbize ubuhleli nomngani wakhe lapha ngaphandle. Ngiyababona. Bengakwazi ukuthi akuchazele ukuthi kwenzekani. Kuyimanje uhleli nje lapha amasala eduze kwakhe. Alesi silwane sakhe esila endlini. Angizani noma zingaki kanti mase kukanje ayana mina ngisazi. Ngoba la mase akasahlukani nawe. La khona yena khona masi. Nobisi nanto ya. Mfowethu ayikabi siyacela mfowethu sicela usondele. Hayi angikwazi ke lokho. Hayi angikwazi. Mfowethu uyaphila? Ngiyaphila. Siyaphila nathi mfowethu awu sesiphinde sabuya namhlanje futhi. Hayi siphinde yahlangana. Mfowethu cha ngeke ngisayichaza kakhulu because sengivikela kabili. Mfowethu sigcine sishiya imali lapha ukuthi ukwazi ukuthi ugibele ubuyisele into emumva. Kuhambe kanjani mfowethu? Sigcina khona ukukhuluma nje ukuhlangana wagcina impela ushiya imali ukuthi ngithathe lento ngiyibuyisele emumva. Engingakusho mfowethu ngazama ekubeni uba ngaze ngafona ngimazisa yena uGobela ukuthi ayingeke angazi ukuthi indoda sengicabange ngenye indlela. Sengicabanga lento ukuthi ngiyithathe ngiyibuyisele back lapho kuwena ngoba manje into esasivumelene ngayo ngathi lento ayisayenzi ngoba khona sokwenzeka lekhaya kugulisa likwazi umakoti yonke leyo into engekho right yebo lona. So ngakwazi ukuthi ngicabanga into right ukuthi okay angithathe isinqumo sokuthi angiyibuyisele back ngiqhubeke impilo ngizame ngenye indlela. Kodwa manje into angitshela yona wathi imiyalelo ayingitshele yona ngakenzi ngisho wodwa. Ngaxakeka ukuthi nami kanjani. Wathi mangiyibuyisele emumva lento le kuzophuma ini igazi. Wathi angakenzi ngisho umyalelo wodwa. Ngase ngithuka ke nami manje ukuthi angisazi manje ukuthi ngizokwenza njani mayithi umyalelo ngayenza ngoba imiyalelo engangiyenza angani noma umkhuleko lade ngikhala ngawo obhedisa yonke lento le njengoba lento lena isiresult sekutheni manje ayisayindawo isihleli ngoba phela ngangithi ngifuna ukuyihambisa impela ngesikhathi sigcina ukubonana. Kwasho khona ukuthi mangikhuluma naye uthi angakayenzi imiyalelo mangayihambisa ngenkani yami kuzophuma isidumbu shuthi egcekeni ngoba phela shuthi uchitheka kwegazi uphuma wesidumbu. Njengobesho nje nami wathi mayifika wangitshela kanjalo ingakho engasalaleli ngisho endlini ke sho lento isinolaka kakhulu. Manje mfethu uyabona ukuthi sekubuya ngamagama enkehli manje. Ngoba uyakhumbula ukuthi ngizama ukubonisa kuqala uyibona ngento engiyishona. But uyabona manje ukuthi sekubuya ngamagama enkehli. Uya ngamagama enkehli ngempela manje because uyazi ukuthi abantu noma ekhaya abasalali ekhaya ngenxa yento ohambe oyilanda. Ya khona kunjalo khona. Nami ngangithi nami mfethu ngifuna ukushintsha isimo. Ngangithi nami ngifuna ukuthi umuntu ephile impilo efana neyeminye imizi yakhile siyakhele. Yabo leyo nto ngoba manje kubuhlungu ukuthi umfana egcekeni uyindoda. Kodwa kube ngathi isimo sasegcekeni sibe ngaphezulu kwamandla akho ngoba phela noma usemdala. Ngangithi nami ngiyazama futhi ngithatha yona into yokuphila. Ngangingazi futhi ukuthi kuzohamba kube kanje ngoba imiyalelo yena wangitshela kodwa futhi manje ngimfonele sengimtshela ukuthi hayi sengicabanga ngenye indlela ndoda ukuthi hayi ake ngikubuyisele into yakho mfethu ngisale nje ngiyimina ngoba vele khona nemali kade ngisamkoleta naye bengizombuyisela yonke. Wathi ngeke sakwazeka ukuthi kube njalo imiyalelo mina ngilandeli uma ngayibuyisela emuva kuzophuma isidumbu. Manje iyiphi imiyalelo abese kuyalela yona le esikwenza ukuthi wena uthengi amasi noma amasi uyawathanda ngoba nawa namasi siwabonile lapho uhleli nawo lapho uhleli khona and nalasi siyathola umama uyasitshela ukuthi wena uthenga almost igubhu zamasi eyilapha ko5 kuya phezulu. Amasi yini because siyathola ukuthi umama uthi amasi bekuyiyonto ngoba ungayikhonzile kodwa manje usuphila ngamasi. Kwenzakalani mhlawumbe usithatha usibeke? Amasi yayo na into bengiyithanda amasi. Awu ya into bengiyithanda. Mama ubuwathanda amasi? Abengakhonzile ngalondlela wenza ukukhohlisa nina kuyona into yakhe amasi. Mina engazi ngiyamzala.
Wenzela nini ukuthi ningazi ukuthi la masi ubuwathengela lezi zinto zakhe? Mfethu nangu mama uthi wena amasi awuwadli wena uwadla ngoba nakho usuwenza ukufida lento yakho. Hayi lutho nje amasi nje bengiwathanda shuthi uyena obengananga ngoba phela bekwenzeka ukuthi mhlawumbe ngizobuya nalowo plastic mhlawumbe omunye ngingayi endlini enkulu mhlawumbe ngingenele ekamereni. Mama ubukulithenga ubisi mhlawumbe igrosa noma amasi ubukwathenga mhlawumbe ufike nawe igrosa into ekafana nale. Akaze kenziwe igrosa yamasi la ekhaya. Uqala ngayo nje. Ngoba ngisho ukudla kuyathengwa kubekwe la. Nakho sekuya ngokuncipha ngathi kudliwa into ongayithoni nje kahle ilwane. Phela isonto 2 weeks akusekho ukudla. Ukudla abakwazi ukuphatha kahle. Abakwazi ukuphatha kahle bayaxhaphaza. Ngeke upheke manje mekwaba khona baqede. Wenza zonke izinsuku njengoba nase esinye isigubhu nisibona olala singekho kusasa uzobethenge 4. Awuqede ngosuku nawo. Phele futhi ngosuku. Kadliwa uyena wonke la. Igubhu okusuke ngo5 liter. O5 liter no2 liter. No4 liter. Aqede ngosuku. Uyaphosisa manje. Akekho umuntu ongaqeda igubhu engako. Uyaphosa nje mama nje uyakusho nje wena uphisa lento. Mangeke ngithenge isibonile. Ngoba nesibonile nje isigubhu. Ngiyengithenga isigubhu. Yena shuthi usephila ngamasi. Hayi inqwabe igubhu ngithenge nje isigubhu esisodwa. Futhi yini lesikwenza ukuthi wena uthanda amasi ngoba amasi ubungawathandi nangu umama uyasho. Masibona wena bengiwadla wena mfowethu umama uyichaza kabi lento methi bengingawathandi nje all bengiwadla mase nayo ubekeze ngibuza ukuthi niliphekile uphuthu lapho besho ukuthi baliphekile uphuthu uthi ngihamba ngiyothenga lokho okuncane okungaka wayibona. Hayi khona okushama okay siyaluzwa lamasi noma singaqedile ngayo. Why isisuka phi lento yokwenza ukuthi wena uyeke ukuthenga imbuzi okuyiyona yonto wathi wena usebenza ngezidalwa usebenza ngomsamo. Isisuka phi lento yokuthi wena uhambe uyothenga imvu uyeke imbuzi because wathi wena usebenza ngomsamo. Imbuzi iyona into esiye ihlatshwa mhlawumbe makwenza umsebenzi wena wathenga imvu. Ngale wathi abantu okwemvu mfethu kwakuseceleni kwakuyinto enjengebray yezwa leyo nto ngoba ngabiza nje igenge engihlala nayo ngabiza nabanye omakhelwane nje engakhelene nabo. Wawungaphakami ngayo. Hayi ngangaphakami lutho ngangaphakami ngabo kwakuyinto nje eyibray ngoba sadla nje sajabula kukhona namabhiya yonke into hayi kwangakhona ukuphakama. Iphutha nje mayithi into abejwayeleni ukuyenza yini le? Bengajwayele ukuyenza futhi kulapho ke wangayidla yena lenyama wathi yena wathenga ikhonisha eceleni wayena engayidli. Unika abangani bakho ukuthi abadla ibray wena kodwa wena uyidla ibray ngaliphi? Hayi umama kabonanga ngayidla kancane kwasho ukuthi manje ngezwe sisiphenduka ngase ngithenga lena ke eceleni ke le yenkukhu ke ngayidla kancane shuthi ngaphenduke lesisho siyangala mina hayi ukuthi ngangenzele bona ukuthi mina ngingayidli idliwe yibona kangenjani. Mfethu uyabona ukuthi uganga ngabantu uyabona ukuthi uganga nokuthakatha kuyangena kancane kancane nofuna ukuphakama ngamandla abanye abantu. Uyabona ukuthi lenyanga uhambe waya kuyo iyakuthakathisa noma izokwenza ukuthi wena ugcina uphakama ngamagazi abanye abantu. Kodwa phela bafo mase ubeka ngokuthi shuthi ngiyathatha shuthi uyanginuka phela mina. Cha no angikunuki mina ngisho into ezogcina yenzeka. Yabo because wena shuthi wena udla amandla abanye abantu wena. Why wena uhlabe imvu kodwa wena egcineni futhi ungasayidli wena? Ngayidla nje ngakutshela mama wayidla akayidlanga wadla inkukhu. Hayi angisazi. Ngiyazavuma. Ngoba ngiyachaza ukuthi ngayidla yangigulisa wafika umama sengidla inkukhu shuthi yena wabona lapho ngoba sengidla inkukhu wabona ukuthi shuthi lento engiyenza ngokuthi emqondweni wakhe kugcwele ukuthini kugcwele ukuthi le nto la egcikeni ikanje kanje. Wayiqala mphinde ngibuze mama wayiqala ukuyenza noma uthi wayelukuyenza ukuthi athenge imvu? Hayi wayiqala azakwenza. Ngangicelebrate. Ucelebrate? Ngangicelebrate khona. Celebrate lezi ilwane zakhe. Hayi akukho njalo. Khona imadlana encane engangiyibambile eSuperbet. Phela invite ngishidluza. Okushuthi lento ohamba oyilanda le. Ngisiwe impela kodwa ngiyazi ukuthi ayingene edlozini. Okushuthi lento uhamba oyilanda le wena. Isiqalile yasebenza manje uzama ukuphakama ngabantu ubabiza abangani bakho. Hayi lutho. Mase kuthiwa bahlangana bakushaya uzojabulani? Hayi ngijabule. Anginjalo futhi anginjengoba umama ebeka. Umama ubeka ngenye indlela kahle uyayixova lento ubeka ngenye indlela. Ungenza umuntu omubi phambi kwabantu, phambi kwamakhamera, phambi kwama-TV. Uyibeka ngenye indlela.
Okay, asiphinde sihlehle sibuye sibuze. Amasi ngoba kuthiwa umama uveze ukuthi uthenga amasi o4 litre waqede ngosuku. Usuqale nini usuku adliwe ubani onke lamasi ngoba phela amasi u4 litre I think ukuthi ungawudla mina ngenza isibonakala noma kwenza ukuthi mhlambe ngiwadla kancane amasi u4 litre ngawudla almost number 4 days wena u4 litre ushaya ngosuku. Umama kodwa ushilo wathi u4 litre ubathenga ngabe bo4 baqede ngosuku. Kusuke kwenzakalani la? Kwesinye isikhathi ngisuke nginqena ukuthi mhlawumbe ngipheke futhi mhlawumbe ngiphekele uphuthu ngidlele nawo amasi angibathengi beze ngushaqalaze ngoqede ngalo usuku yabo nje lade niubona lapha ngihleli lapha nomngane nami seyixoxela kamnandi lapha amasi lawo mhlawumbe aseno 2 days back ngiwathengile kade esefrijini nangu ukhuluma okunye. Hayi umthetho wakho unenkani akezwa futhi ngekazanizwe ngekazanizwe manje njengoba uma wakho nje uma wakho njengoba engasalala egcekeni ngenxa yakho kuthini ukwakho ukuphawula phela uphawula kwami mina ngizothini ngoba manje yonke into mina ngisho akangilaleli akangikholwa ngisho ngimtshela ukuthi ngazama lento ukuyithatha ngihambisa inyanga ngitshela imiyalelo ukuthi mina ngiyenzanga nangu mama ukhala ukuthi bakenyeka zilwane wena uthini hayi angazi uzothi ngiyasangana nje ayikho lento engishoyo uzothi ngiyasangana ngoba azizi kuyena yazini akenze ngendlela afuna ukwenza ngayo uma ukuthi ufuna ukuyithatha ehambise akayihambise noma uthi uthatha ufuna uyiphose emkhosheni eyiphose emkhosheni ihambe nomfula benze ngendlela yabo mina ngisahlangana ngisangena ngoba ukwazile futhi anganokubiza abantu baka TV ukuthi bafuna ukumsiza nabo bemsize babethanda ukumsiza mina ngisahlangana akabona ukuthi wenzeni futhi yona indlela okukhuluma noma wakho okuzalayo le akebona ukuthi wenze njani ngoba uyasho lo muntu ukuthi lento lemeke yaqhubeka ngingayenzi lento ekumele ngiyenze uzophuma isidumbu uyabona lento kungafa kwanami uqobo yezwa lento ngoba ngazama ngono kufuma wakho kunokuthi kufe wena hayi angishongo kanjalo uthini angishongo kanjalo ngithe ngapha kwanami uqobo makuthi yena ufuna uyithatha ezitshinge akayitshinge mayibona ukuthi mina shuthi lento ngilibele ngigqumele endlini ngenzela ukuthi mina ngifesa inhlozo zami ukuphakame mina yena bese yashona emhlabeni enkulu akenza ngendlela yakhe angisayingeni futhi angisayingeni ngempela ngithi niyabona lento engitshela yona ukuthi unekhanda eqinile akezwe nje bethi akayingeni akayingeni la ngifuna ngaba ngisekho sengifisa ngaba ngisekho ngoba manje siqophisana ngento edwa angisayingeni akayithathela inqumo zakhe ezendlela yakhe mawuthi uyayitshinga uyifakele nomkhosha ihambe nomkhosha noma uyiphosolwa nje uyiphosolwa nje akabona kodwa egcinene engakhali mina into engizoyenza ngizoyithatha ulesine lo mama ngibabize befike besonke sikhuleke batshela bethandaza sithathe lento soyitshinga ngizoyitshinga nje lo mama ngeke phela mina ngihlale nalento endlini ngona iklinye yena lapha emkhosheni hayi la endlini yami engizoyenza nje leyo hayi ayikho inkinga uma kuthiwa lento isikinya ingane yakho noma isikinya hayi ngenza isibonelo nje ngonkosikazi wakho uzojabula cha ngeke ngijabule uma yena ozodela ukuthi lento izibe la ngobani ngamkhuza yilo mkhuleke wakhe inyanga ngaze ngayifonela yathi khona umuntu egcini lapho okhulekayo nakho sengithi ngiyazama ukuyihambisa ukuthi sengibonisanile nawe ukuthi sahlala kahle phansi ngagunyuluka njengendoda nendoda ngazama ukuthi ngilungise izinto kahle nakho akusenzeki inyanga isingitshela lokho engitshela khona makuthi kanjani akenzene ngendlela yakhe mina sengikhathele mina ukhuluma kade ngibile ngikhuluma lento lena sesisithi isikhathi libele ngikhitekite kwinto yethu ayabonga ngolesini ngoba ethi bathatha ngolesini kofika komama akayithathe ihambe nabo komama lapha enze indlela kodwa engangifaki mase kuvela inkinga ngoba mina bengizokwenza ngendlela yami mina bengizohluleka ngizamile hayi babukeli hayi ngathi ngijwayele ukuyihamba inkinga kodwa le ngathi ngaphezulu kwamandla ami ingaphezulu impela kwamandla ami angazi ake sishile kunina ababukeli sizwe kunina ukuthi enkingeni efana nalena ngicabanga ukuthi ikuphi okufanele kwenziwe ngicabanga ukuthi siphi isixazululo mhlambe ningaqhamuka naso angazi sasidibane kuma comment sidibane ku-inbox naku-DM mhlambe nibone ukuthi isixazululo esingaqhamuka naso kule nkiyankiya esifica la ekhaya angazi mama wena uyabathemba omama okhuleka nabo emkhulekweni hayi ngiyabathemba bazongisiza uma sezinkinye niyithatha nizinkinye lezi nifaka emfuleni nizothini
ngizonifonela. Ngizophinda nginifonele nginichazele ukuthi hhayi le nto ayizwa mshini kunokuthi kube ngcono kuya ngokunyukela. Ngizothini phela uba sengithembele kunini. Hayi kulungile. Asibuyisele kunina ababukeli asiphinde sidibane kokuzayo ngoba mina angazi ngaphezu kwamandla le. Bye bye.